umama wazi wahamba ekhaya. Bengisazilile ngaleso sikhathi. Okay. Isikhathi sokuzila uyasazi. Mama, umile nje ubaba ekutheni ubesazilile and yena ukhonza uJesu. Mina kumele u-understand lokho ngoba wamthatha umazi. Phathi ohlelo ngenkulu inhlonipho. Ubaba akakwazi ukuzila unyaka wonke. Inyanga bese ziyishumi mina ngihamba. Ungitshela ukuthi baba wena ubusazilile ku10 months. Akakuphebezi baba uyekela wena. Usho njalo mama akakazi akushaye ngesandla. Ya kunjalo. Yini edala lokho? Empeleni ingoba umile ezweni. Empeleni ekhaya siphila ngalo izwi lenkosi. Kodwa ke umama ngiyamuzwa. Noma ke ngimzwela kude kodwa ngiyamuzwa yena kodwa ke angazi. Kodwa ke njengoba sila ngiyaphoxeka mina. Ekugcineni kumele kube khona isixazululo. Kumele nihambe la kule show lento ilungile. Uhappy wena khona uphoxekile nomama behappy ngoba nawe uphoxekile. Umama uphoxeka ukuthi ukhulumile nawe ikhawu zabambile but still kwangenzeka lo wathi ayino ngimthathe ke ngimlethe la kwishow and sizamile nathi ukuthi sikufihle khona abantu bengeke bakubone njengesicelo sakho. Kodwa ke manje kumele ukuthi mengabe nihamba la yonke into yeni iqondile mekuwukuthi niyafika ekhaya uphinde futhi umdlalise umama. Ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlalisa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Ngocabanga nje nceke yami zonke inceku ezakhetha uJesu azibadlalisa abafazi babo. Zonke inceku ezakhetha uJesu kuphela izinyanga eziyishumi zingakaze zibathinta amakhosikazi wabo. Ziloke nje zithi zime ngoJesu waseNazaretha. Eqinisweni ngizothanda ukuxolisa kunina na yonke lento lengilethe kuyona. Kodwa ke